yazi bafethu, angisiyena umuntu wodlamezwa, angisiyena nhlobo. Kodwa njalo uma ngibona usiyacela, yazi uvele ukhale sengathi ungahamba uyothenga imvubu. Thenga imvubu, ngene emotweni uyolondi, umbize eceleni, umuthi nje kancane. Hayi bo, engamqala nomuntu uhlupha nje, hayi bafethu ngeke. Hayi. Angiyala ngeke, uyahlupha nangomuntu. Imane ngintshele-ke, hhayi kwiSouth namhlanje-ke zimbalwa izinto ezenzakalile ngoba bafikile umalume ukunene hamba nomam'Kenene beye kagogo kakhe uMakathando, ugogo kaMakaSiyacela. Bafike-ke laphayana-ke bazoxolisa kahle yabo, bazosho ukuthi hhayi bandla bayabona ukuthi befikile ngaphambilini isimo azange sihambe kahle. Nanokuthi phela-ke lentsha le ababehamba nayo eyabo nabo futhi eyabo bakashisa yabo. Hhayi kube yingxoxo nje engatheni ngoba uyayibona futhi nakhona ugogo nje akekho interested into Siyacela. Akasafuni ukuzwa lutho. Bakhulumile nje into engatheni engayindawo ekhona naye umalume uNjabulo wathula wayibukela nje ukuthi yabona nje umalume ube la kahle ayikho nje lento ayizela. Ayikho nje nhlobo. Kodwa-ke unqamula juqu bafethu. Lalela. Hayi uThembinkosi bafethu angimazi bebe yini olundi kodwa uSiyacela ayihogele indaba ukuthi hayi bo lento umkhwe wakho ula ulundi. Hawu, hayi ufuna ngihlangane naye-ke lo muntu. Siyacela vele ahambe aye edolobheni ayothenga iy'nkukhu laphaya. Angithi phela ukuhlangana kwabe ekugcineni bagcine bebambene ngezandla. So ngalokho kufanele ahlawule phela uSiyacela akhombise ukuthi hhayi isona lesi asenzile. Athenge iy'nkukhu-ke lapho, hhayi afonele umjidi uthi hey ndoda ukephi? Hhayi umjidi asho ukuthi hhayi mfethu ngisendaweni ethile erenki kanje ulundi. Wathi uSiyacela athi hhayi ngiyeza lapho. Hhayi afike uSiyacela ehamba namanye amajidi awu-2 bazohlangana naye-ke laphayana uThembinkosi. Hayi bafethu. Wathi umuntu hhayi wathi uSiyacela awuthi uyayibuka i-TV kodwa this is entertainment. The one and only thing I like about this show is just entertaining. Yes, akhona ama-shows kufanele needs to be a take away from it, but lena there's no take away. Ayekho into ngase ngithi mina awubuke lapho khona into ozoyifunda, i-nonsense ozoyifunda la yikho from uSiyacela, from uThandotho, abantu bakaMdlamuka to uMakathando, uBakathando, yonke laba bantu nje ayikho into ongayifunda kubona. Anyways, hayi bahlangane. Yayizwa-ke leyo nto. Hhayi uma behlangana bengelele kahle uSiyacela ihamba kanjani ndoda yabo, yonke leyo nto leyo sebemfonelile bambuza ukuthi ukephi, wathi asho ukuthi ukephi. Hhayi ifike imoto ipake, hhayi asho umjidi uthi hhayi asho lento uSiyacela uthi hhayi mfethu yazi-ke mfethu khonto ngikuphathele yona le. Ufinqa amaqupha nje, hhayi angifinqi amaqupha. Hhayi khonto ngikuphathele yona. Ajabule lento uThembinkosi. Hawu ngiphathele okwesimuse elikangaka. Hhayi alright ithini? Athi avule ibhuthi athi ngiphathele iy'nkukhu. Hhayi vele athathe iy'nkukhu umjidi ayilahlele ethi ngizozenzani lezi y'nkukhu zakho wena? So zenzani lezi y'nkukhu zakho? Ungazongitshela leyo nto leyo mina ngiqhamuke elokishini mina ngizoninikeza iy'ndaba zey'nkukhu wena. Uyayazi i-justice wena lento oyenza kumina wena ungibeka isandla wena. Uyazi isibizwa ngani? Ibizwa kuthiwa i-assault leyo yenzile wena. Kanjani? Hayi bo mfethu. Hayi bo. uThembinkosi and ngiyabona uThembinkosi hhayi yabona into ayenza ukusabisa. Lapho uSiyacela uyithulela. Uyidlela u-shut up ngoba namajidi akhe lawo. Khona ubukhosha bakwenza laphayana uSiyacela nabangani bakhe beme duze kwemoto beceleni engathi khona abafuna ngathi khona abayashintshisana ngayo banikezana ngayo. Lo uThembinkosi ubhizi lapho uthi hey wena wami usikhiphe uzosipama. Manje emgwaqeni iy'moto ziyadlula. Nabo lamthuthu balaphana eceleni komgwaqo. Vele-ke Solundi-ke olamthuthu vele into ey'gijimelayo vele emgwaqeni lapha akufani edolobheni eThekwini. Kukancane vele usucu lamthuthu nje uhamba ngase-workshop. Hhayi yabo, hayi bo mfethu suka umsindo nje yonke leyo nto leyana. And lapho uyithulela uSiyacela hhayi mhlawumbe khona eyikhipha naye lona uyasabisa uthi nje uzomdabula isisu. Kodwa enye into ayishilo uThembinkosi abikade ekhuzwa ngayo uNjabulo. Last week bekhuzwa ngayo lento le. Uyasuka uthi enye into afuna ukuthi uSiyacela bokwenza ilento i-DNA kolubanzi ngoba lengane ayifani naye. Hayi bo. Thembinkosi ade ukhuzwa nje indaba yalento le. Bhezi uyayibhebhethekisa usaqhubeka kuyona leyo nto namanje. Hayi bafethu. Hayi. Wathiwa hey le ndoda uyiyeke lento yakho le. Watshela kahle ukuthi akayiyeke kodwa uyaqhubeka ukuthi afuna ukwenza i-DNA. Awukuboni usona bakushaya ngebhantshi wena uyibone ingane kanjani. Hayi bo mfethu. Ukuthi uyahamba uSiyacela wabona ukuthi yabo lento le ayihambi ngendlela wahamba. Umuntu obuyayo futhi ubona i-traffic circle lapho obuya wazoma futhi khona la ngaserenki. Sephuma nayo futhi amajidi emoto uthi mfethu woza la. Useyabaleka uThembinkosi. Shwi. Iphele nje enyuka amagama ebaleka. Ungazi ubaleka kade sabisa ezalisa ikhonto ayiphethe nakho lutho ayiphethe. Akukho lutho. Kodwa nje iy'nkukhu hhayi ngiqedile. Uzuyasho lo mfana lo uSiyacela uthi hhayi lo uzoyikhumula lezi nkukhu indlala lezi nkukhu lezi ngiyamzama ngazame kunazi iy'nkukhu iyomshaya indlala.
Yo, bafethu, hhayi akukuningi okwenzakalile yabo lodwa ley'nkukhu engiqedile bengithi nabo bazobumbana ngezandla, at least ngcono bashayane-ke at least ke sigcwale ngalokho ukuthi okay yabumbane ngezandla. Hhayi yabo labayana ngathi batsheliwe ukuthi hhayi lalelani-ke nizokwenza kanje namhlanje ukuthi basibeke sibe-entertain ngoba le ndaba kagogo nomalume hhayi bengingakhiphi. Bafethu, hhayi asike siyibone mfethu sekulandelayo kuzokwenzakala. Thank you so much for coming through to my channel. My name is Azad. Please do not forget to subscribe, guys. Subscribe. See you next time.